Audio Jungle. Audio Jungle. Ngibingelela nakulesikhathi wengane zakwethu, phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio Inkezo. Elami igama ngupeza Ntuthunga Khumalo, bathi ilasi bhala amagomede. Uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinda ngicala nje show to subscriber, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, kube yintokozo enkulu ukubona iqembu iMaskandi FC ibuye libambisene sangathi akaze kwenzeke lutho. Kuzokhumbula ukuthi wey'ngane zakwethu-ke kuyona le nyanga esiphuma kuyo kuye kwaba nokuxakazisana okube khona kubadlali baleli qembu iMaskandi FC, nokuze kwaholela ekutheni kugcine sekuphuma iy'mfihlo ekade ezifihliwe laphana. Kuzokhumbula ukuthi into encane kanjalo noSimamoza kuye kwaba khona ukuhilizisana okube khona laphana-ke, nokudala ukuthi-ke ugcina sokungenela uSonkondlo ukwazi insele nayo umdlalo leqembu laphana ukuzama ukukhontrola isimo osabe sesikhona ngaleso sikhathi-ke laphana kwakuphakathi kaSimamoza kanjalo laphana nonto encane-ke laphana noKhuzwayo wagcina sedonza ngendlela ukuthi-ke angakhulumi lutho laphana, ngoba uyabona ukuthi konke kuchushwe yena-ke ngane zakwethu. Kodwa sibonile izolo laphana abafana beMaskandi FC bebambisane kamnandi kahle, bekhona bonke laphana oKhuzani kanjalo nonto encane oSimamoza bephelele ingane zakwethu, kukhombisa ukuthi ibuyile iqembu laphana okwakukhona kwakhulunywa kwaphela laphana. Kuzokhumbule kwavela lezi ndaba zokuthi-ke khona owagcina eselala nonkosikazi okanye nentombi yomunye umculi kaMaskandi okwaphetha sokukhishelwana izibhamu khona laphana enkundleni-ke. Kodwa sibonile wengane zakwethu ukuthi-ke engathi kuyakhulunywa laphana kuyaphela abantu bemoya munye laphana bebambisene-ke laphana kuyona imidlalo, nokubuye ukuthi-ke imidlalo idlalwe kahle kakhulu laphana ngosuku ulwayizolo kuyisonto. Engathi into enhle kakhulu-ke ingane zakwethu-ke ekubonakala ukubambisana laphana. Sazi ukuthi leli qembu njengoba likhona-ke laphana libuyisa ukubambisana kumaciko kaMaskandi kanjalo nabanye abaciko yakezinye izitaka ezihlukahlukene, engathi kungabe into kuba umkhubo oqhubekayo ngapheli wey'ngane zakwethu. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Asebenzisana comment section-ke ngizwa ukuthi uthini olwakho ngalolu daba. Mina-ke la sibona ingane zakwethu engivuma nje la, kodwa ngiyethembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.